Sanibonani. Uyazi ngendlela abantu bakithi bedom ngakhona, ngizothi badom noma ngizothi bayiphukuphuku ngakhona noma ngizothi abasebenzisa umqondo ngakhona. Umuntu wakithi uyakhona ukugibela itekisi, udriver engamazi kodwa uthemba udriver ukuthi le taxi le izomfikisa la aya khona. Uyakhona ukugibela isitimela, udriver engamazi waleso sitimela leso. Uyakhona ukugibela ibhasi, akamazi udriver kodwa uzoligibela ibhasi elimsusa eGoli limse eThekwini noma limusa elokuzana eKapa, noma esuke eThekwini eze eGoli noma lisuke eKapa lize eGoli. Uyaligibela ibhasi, udriver akamazi kodwa uyamthemba. Uyakhona udakhi ukugibela isikebhe noma umkhumbi, ahlale inyanga ehamba emanzini olwandle olunamagagasi ayingozi, usemkhumbini oyingozi. Uyazi lo mkhumbi lo anytime lo mkhumbi lo ungacwila, ungazika, ungaminza, kodwa ngoba uthemba ukapteni noma udriver womkhumbi engamazi engakaze ambone. Uyakhona ukuthi abhukhe iplane ticket lendiza, angene endizeni, ahlale indiza itake off, iphakame, athembe ipilot, umuntu oshayela leyo ndiza leyo amthembe engakaze ambone. Mbatha khuluma into enzima manje. Kodwa abantu kunzima ukuthi bathembe umenzi wabo, umdali wabo, okunokuthi bathembe yena, bamthemba bemxuba nezinye izinto eziyindalo yakhe noma eziyidalwa zakhe. Abakhona ukumthemba yena yedwa, bamdumise yena yedwa. Abakhona ukuthi umuntu ahlale phansi azibuze ukuthi njengoba ngithembe le pilot le edriver lendiza le, lo owadala leli pilot wamnikeza lo mqondo ukuthi aye esikolweni afika aphasele ukuba yipilot, kungani yena ngingamthembile? Lo oshayela lesitimela lesi njengoba aya esikolweni wafundela ukuba yi-train driver, kungani ngingathembi lo owamnika lo mqondo wampha amandla ukuthi aphase abe yi-train driver? Lo Mageza lo taxi driver lo engigibele itekisi yakhe, mina ngithembe yena, kungani ngingathembi lo odale lo Mageza wamnikeza nomqondo ukuthi ahambe aye driving school afunde ukudrive imoto azathathe ngisho nelokuzana ne-public driving permit, i-PDP. Ingendlela nje thina sidom ngakhona. Elwandle kunamashaka, kunoshaka, kunayo yonke inhlobo yelokuzana ongayicabanga. Elwandle kunama-watermaids, kunama-mermaids, elwandle kunemikhomo. Ayikho into engekho elwandle engakulimaza wena. Bese kuba amagagasi, bese kuba umoya. Ucabanga ukuthi lo mkhumbi njengoba uhamba uhanjiswa ubani, ukapteni noma yilo ushayelayo? Wala mayengamisa lo moya wakhe, mayengamisa la magagasi akhe athi niyama lo mkhumbi awuyindawo, awungeke uye ndawo. Kodwa wena uxolela ukuthi uthembele entweni engekho okunokuthi uthombele entweni ekhona. Ngoba yonke lento le wena othembele kuyo inoyidalile, why ungafuni ukuthembela kulo odale yonke lento engikubalela yona? Uselfish ngaleyo ndlela leyo. Kodwa mase senkingeni soxayekile ukhumbula yena, kodwa makusemnandi uyamkhohlwa umdali wakho. Uthi Bhasopa, nami ngizokukhohlwa njengoba nawe ungikhohlwa. Kuyofika ilanga lapho uzothi uyangikhumbula khona ngukukhohlwa njengoba nawe ungikhohlwa. Bhasopa ke ake sikhonzeni umdali wethu, umenzi wethu, umenzi wento zonke. Lo ongalali, lo ongozeli, lo ongacwayizi, ohlala esibhekile, osenzela yonke into esidingayo, ubusika nehlobo, zikhathi zonke uhlale nathi. Ake sizamenze ukukhonza yena ubone ukuthi uzohlephuka kuphi. Ngiyabonga.